Sanibona. Ngelilanga ke ngangisasebenza kwaPilters Market. Sasirenka nje lapho sisiza ama customer. Angithi uyazi amanye ama hardware awabe nayo transport yokuthi hambisela abantu. So ayayishiyele nje kuwo umphakathi ukuthi kube uwona oba nama truck lapho namaveni azothathela abantu impahla bese ke beyichargela bona ngesingabo. So nathi ke siyarenka ke lapho nakhona iveni engihamba ngalo nje Mitsubishi kwathiwa iHusky ungathi kuyisilolane esincane nje ukuthi akufane neHyundai. So siyarenka ke lapho bese kufika ke omunye ubaba ke shothi ezoshiya undodana wakhe ke ozohamba ngeHyundai. Esafika nje amaHyundai engakandi kakhulu kanje amaHyundai. So umfana akavela afike ke simtshele sithi simfundisa umsebenzi ukuthi hayi indoda ke kukhishwa izinkamba kanjena ke izinkamba uthenga noma 2 liter nenyama sidle just ukuzethula nje kithi ukuthi usuzosebenza nathi. Hayi umfana nje akhombisa ukuthi lento le akayemukeli futhi ngeke azayenza. Njengaserenke uma udrive efika nje thola imoto uyathengisa 2 liter abeke lapha siphuze simfundisa umsebenzi ukuthi kulayishwa kanjani. Zibaningi izinto esimfundisa zona kuningana nje siyaye simtshele khona ukuthi uzokwenza 1 no 2 no 3 no 4 ukuze ukwazi ukulayisha. Induna iyahlonishwa ikuphi la silayisha khona yini engenziwa abagibeli baphathwa kanjani kanjalo nje kuyafundisana lokho ke lapha erenke ma udriver nje efika. So lo mfana ke wakhombisa nje ungasemukeli nje thina ungayijabuleli nje lento esimtshela yona vele ihlalele emotweni nje laphana wathi ngeke azakhiphe 2 liter yena akafisile imoto yakubo. So singamfana sinabantu abashayela izimoto zabantu yena imoto ekayise ngathi mina nami nje ngishayela kaBhuti omdala nje bathi hayi angihlangani nendaba ukuthi mina ngikhuluma imoto kababa le moto. Ho nangu umfana ke laphela isonto lokuqala laphela lesibili leyo nto nje umfana engathinteki khona insizwa kaMthethwa ke sasirenka nawo lapha siyibikele ngithi nawo nayi le ndoda phela hey umfana akangeneki lapha akathinteki nje akafuni nokuthi nje ahlale nathi akaxoxe ngisho nathi kodwa inamba yakhe yayikhona esicabheni for ukuthi for hire contact abantu yayibonke kanjalo yayibhaliwe ke nenamba yakhe. So sabana ngaleyo ndlela yakhe sethi kumfoka kaMthethwa masimbeke sethi hayi shiyani kimi ngizomlungisa mina. Mfoka kaMthethwa wayehlupha ngekhathi zodlame bese ngithi mina hayi ungabulala ingane ngitshela lo mfoka kaMthethwa ethi hayi bengeke ngitshele phela ukuba bengizoyibulala angizomenza lutho kodwa mina ngizomlungisa. Liphela iviki lokuqala lo mfana esigolozela kuphelele lesibili kulesithathu ngasitshela uMthethwa nje hayi ngibona kuzintombazana nje ifike iye ewindini kulomfana ikhulume naye bonke bayanegotiate ama price bayaphikisana yabona bayakhuluma yayintsha phela imoto kuba nalokho nje imoto intsha vele ama customer ayithanda imoto engathi intsha futhi inkudlwana ke Hyundai kunalama veni ethu yami Husky nje yayinkudlwana kodwa yayincane kune Hyundai. Hayi intombazana bese iyahamba nya shothi ifone intombazana isibiza lo mfana ukuthi akeze ke manje sengasuka hayi base sisuka umfana futhi angazi inenza ngamncolisa ngithi mina uyapi wathi hayi ngisawulayisha kanjena nje wayiphuma ngemoto wayihamba about 4 hours 5 hours umfana singamazi nokuthi ukuphi nje till late ngehour la 6 nanga umfana eqhamuka ubhocobele uza kimi futhi kimi hey yase ngiqhashazwe intombazana lapha nithi mina intombazana yiphi uthi le kadila kanjani na hey intombazana isingisusela yangisolundi ithi udade wabo ufuna umuntu ozomova from Olundi to Empangeni. So intombazana ibizoshiya inamba kadade wabo usemfona udade wabo wathi akeze wamtshela ukuthi useyasuka wetha wahamba azofika ukuthi mayifika Olundi alungeni ucingo lentombazana le uthisha emuvayo angena akasazi manje nale kade ezokhuluma nayo asangena ucingo lwayo. Hawu ngibabaza mina hawu ngosothi ngasase ngithi ngiyabaxoxela igenga hayi vele ehleka umfoka kaMthethwa uthi hayi imene bengimlungisa lo mfana bengimlungisa ngoba ngembona ukuthi uphakeme kakhulu. Uyabona njengamanje useyokwazi ukuthi umsebenzi kanje awuveli uwenze nje kodwa uxhumana nabantu obaficile efieldini uxoxe nabo ukuthi mawusuka lapha eYolundi yini wathi kumfoka kaMthethwa hayi mina
ebengumkhahlela 16. Usho njalo umthetho wathi ma wenza leyo nto uhambisa umuntu ngespecial esingekho ayolanda abantu abangekho suka umkhahlela 16 ngoba uyawubona upetrol noma udizili wokusuka empangeni uyolundi nokusuka olundi uze empangeni for nothing, for mahala. Waqala lapho kumfana bafuna umthetho wamtshela hayi bo, sorry man, sorry, kodwa na uhlala wedwa lapha kude kuba nje uyazwana nathi ngabe sasosheshe siyibone mhlawumbe leyo ngqondo iyale ntombazana ukuthi mhlasimbe khona mhlawumbe khona sasingakuthipisa ngakho ukuthi akakhiphe noma i-deposit manje nawe awuhlali nathi awuhlali nathi izinto enjena ziyavelelana. Waqala umfana wahlala nathi, waqala umfana wathenga inkamba, saqala saphilelana nomfana kodwa namanje akazi ukuthi yithi noma umfaka umthetho wamkhahlela 16. Wagcina nje umfana ese-right, sesiphila naye ese-right kwaphela ukuthi imoto yakubo yini mawuhleli nabantu phila nabo, phila ngendlela abaphila ngayo. Awukwazi ukuthi ufike endaweni usungcono ubongazazi ingqinamba zakhona, izinto zakhona kuhle ukubafunda qala abantu ubona abantu baphila kanjani ukuthi imoto yakini akusho lutho. Kwenziwa njalo nje emhlabeni mawufika ngisho ufika emsebenzini kufika uqala ehlale phansi uzothe ubuke kahle yonke into uzujwayela ungathi ufika nje usuyapampa. Yagaxela kanjalo ke leyo ndoda yayolundi for nothing, yabuya futhi for nothing kwayima iphila kanye nathi sazwana. Uyelana-ke umkhwanazi ukhuluma indaba yokuthi-ke funda ukubambisana nabantu, funda ukuba nobudlelwane nabanye abantu, ungabi udla yedwa. Ngane zakwethu-ke ungafuni ukuthi uzenzele izinto ngawedwana ube unkomo idla yodwa. Ngane zakwethu ngoba vele owesilisa makuthiwa akathenge idrinki ahlale nabanye abasebenzi, yena ukhetha ukuthi amele angasebenzisani nabasebenzi-ke base bamgila. Mina-ke nawe bengathanda sihlangane kwi-comment section sizwe uvo lwakho ukuthi uthini ngalolu daba. Ungakhohlwa ukucofa subscribe button siphinde sihlangane nakwividiyo elandelayo. Danko.